Kurudu yabona ngabe amthina sikhula kusekhona umtshengiseni nomgumeni thina abalandeli bamgumeni sasinayo le feeling noma ukubona ukuthi kahle kahle abalandeli bamtshengiseni baningi kunathi yize sasingezivume ngoba phela nathi sasine pride yethu kodwa deep down sasikwazi ukuthi labantu baningi kunathi ngoba njalo masiqhathwe nabo babe sehlule kodwa ke yize babe baningi kunjalo namhlanje ngoba bengasekho umgumeni nomtshengiseni akusekho nje yedwa mabe khona abadlule ku5% okwakuba abalandeli bamtshengiseni abasenezungu sokukhuluma ngomtshengiseni bethu umtshengiseni wayinkinga akusekho ngisho yedwa mabe khona abadlule ku5% abalandeli bamtshengiseni abasenezungu sokudlala ingoma ikamtshengiseni ngalendlela okudlalwa ngakhona ingoma ikamgqumeni njengamanje ngoba bengasekho ngisho abafana abancane abafikayo abathi bangama 2000 khona bayibiza khona umfana nje uyibiza ngesilo sama 2K ushaya ushuni kamgqumeni kodwa ngicamula lo mfana wahamba umgqumeni semncane kakhulu abafana abacula abafika akho ngisho yedwa ufuna ukudlala ushuni kamtshengiseni odwa udlala ushuni kamtshengiseni akayindawo ushuni wagcina uphumelelisi yabona bonke abantu bafuna ubunkunzi babo noma ukucula kwabo bagweya ngomgqumeni umgqumeni uyi-point of reference kuwona wonke umculi kaMaskandi ofikayo umculi kaMaskandi uthe ecula ebe-refera kumgqumeni ukuthi ngikude kangakanani ekubeni umgqumeni ngiseduze kangakanani ekubeni ibhova yabona bonke abacula abakhona njengamanje yikho ngithi mfethu namanje kuyophinda lokho okwenzeka mhlawumbe ngiyobe ngingasekho sengafa ngoba kuyahanjwa kodwa kuzophinda nakulabe sinabo njengamanje hayi ukuthi ngiya overthinka ngoba kukhona umunye oshilo wathi uya overthinka ngeke yenzeke leyo nto wena usukuyi future wena usubona ifuture uya profit wena manje cha ngiprofit bafethu kodwa lento ngisho njengoba iyenzeka kwakhona manje ngoba besaphila uyazi ukuthi makuthulekile ngomgodi kusuke kuthulekile kwathuleka nje umgodi kuyathuleka kucebe iziba up until kuze kuzame iphathimandla iphahleke ibhatanise zimnike something yihawu elibhandishwe ngeleme kuze kuzokhulunywa ngayo yabona abalandeli bakhe baningi impela ungasho ukuthi baningi kunama Red Nation but bayehluleka ngumenza hlezi semathiyene trend ngalendlela umthandena trenda ngayo cabanga mangathiwa akasekho emhlabeni akasezodizela lezi iphathimandla akasezokhipha umculo ngoba phela umculo yona mhlawumbe kwesinye isikhathi uphinde futhi umenze abuye kukhulunyweke ngayo yabona uyabona ukuthi kushuthi kahle kuyophela ngalomuntu kodwa abalandeli bakhe baningi bayahluleka umenza ahlezi semathini ngibuye kule yengoma uyabona mfethu umculo mina ngeke ngufanise nokusina kaSigwebo nobaHope yabona ukusina kaSigwebo ubhema ukholwe ngoba kuzinzile kunesiqi kuthi ze yabo kune maturity okabaHope yasina impela libuya ngapha unyaka kodwa manje kuyantanda kunasi isiqi nomculo ke unjalo okamgodi uthi xuma ngaleso sikhathi esayikhiphile ingoma make wadlula kuyona inesicefe inesidina isadlaleki ekamthandeni uyidlala even after 10 years ngoba inomlayezo